Uma bavitani bahamba nje bangishiya ngimile, ayi nami ngiyabalandela-ke. Fike late, cabanga, Nhlaka has already tapped that, okay, cabanga mfethu. Wakhona mfethu shonele emzini yabantu. Benzani? Funa ngisho ukusho ukuthi benzani emzini yabantu ezeshona. Cabanga mfethu situation esede kanjani. Bese beyahamba-ke futhi labafana nje ibona abagijimayo. Shame ama-true friends angempela ibona abagijimayo, bagijima bahambe bayolanda uNtombi benomngani benosisi wakhe ngoba phela ibona benze lento le bese beyahamba baphindele nabo laphaya. Bese sekuyindaba nje bethe enkulu, khona wonke umndeni akhona nomndeni wakaNhlaka nje ubaba Nhlaka mfethu udiniwe ukuthi yini nabafana. Ngilethela amacala. Mfethu akusilo ngisho